ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Please. Lalela lana. Into esifuna senzele yona ukuthi uhambe lapho uRobbe uMadlokoza umbambe inkunzi. House breaking straight. Hayi izinto ezincane lezo. Hawu. Njengoba nithi nomshayeli osubhini. Akusinini yini nimgadayo Madlokoza. Ya begraduate yabo. Kodwa phela manje mfethu lo muntu lo sinikeza inkinga. Kancane kancane uyasixosha. Manje siyabona ukuthi kuzomela sifunde isifundo ke manje. Kuzomela sazi kahle sobanzi. Futhi abone ukuthi uyasidinga. Hayi ngiyizwa ke leyo. Manje imali yami mina ngithola kanjani? Yabo lapha nje uzifuna ba ngikhonza. Ufuna uphuca imali lapha. Yo mali masuyiletha la kuthina. Thina masiyakhokhela. Already uzobe sesisandleni sakho. Hayi khulekani into ezincane lezo. Amane sembe sekuyena straight manje. Imali. Yabo into ezokwenzeka la thina soyakena yabo. Face imsalute simsheke. Wena masuyeza. Khona lento izokwenzeka sikhona. Khona ezobona ukuthi ngempela uyasidinga. Ya. Uzobona nje nami sokuthi sikhuma iqhamuka lesishapshap. Ya bafana bani bewayini. Hayi. Umphathi besombheka. Ya sithi siqalaze Sara ethi. Mina ngiqalaza. Washo wena nami ke. Ngisasanda kushiwa igazi kabi lapha ensukwini. Ngangizizwa kahle ngiyandinga eduze kwamadoda. Ngifuna ukunika umsebenzi ke manje. Omusha. Umsebenzi kanjani umphathi? Ngifuna ukuthi ngigade mina uqobo isiqu sami uqobo somzimba. Bathi asizwala athi uyi-double job kodwa sokada wena mphathi ukade nomuzi wakho into ezincane ke lezo yabona imali ebeneza ngeviki imali engizowenza ngosuku amathamsanqa ngempela mphathi ishiye ngoba sengishiye hayi wena mphathi ayirazi wena yabo ubena Yes nini no keep imali manje keep imali relax abayo manje segraduate mphathi ngahle keep imali mfethu baba shila yabo imali kade sizoyenza simbambe inkunzi sincane kakhulu nesoyenza simgada ngamthika Ep03 la mfethu keep imali phela nawe la no come on ndoda lo muntu usagraduate nakwazi uvela umthithi nje kanje phambi kwethu hayi yabonini usazobona mphathi mhlawumbe bengabuza nje ukuthi imali nesisiyenzile since imali esihola ngeviki sesihola ngosuku nje sesisho kulo msebenzi lo siqeda ushaya manje azokuthini ayikho imali seniyezile la angasebenzi imali nini kanjani but ngoba phela sesisebenzile nje manje kabahlene nishaya ngomsebenzi kahle nokholela ukuthi nibuyisele emsebenzini ngeke mphathi ngeke ayiqonde nje akani simple lento ngizoloholela ngihola ukuthi nibuyele emsebenzini nje bele ufuna umsebenzi ngokuthi anikufuni lokho kade mphathi hayi ngaleyo ndlela phela mina sibone sidlalela jasani kanti ke nami bengidlala hayi khulekana ukhona umsebenzi ngiyaqala ukusebenza madoda umsebenzi manje khona manje ya Ethala What's it doing? Come by. Sayın. Ningalo kuyesayini? Ngeke usesayina ama contracts nje.
Seyifikela. Uyabona ke le engisayina kusona njengamanje. Contract. Ngiyangixosha manje igama lakho siyosho i-final warning. Hacks. Sengidlale nini? Senzeni futhi? Ile neza. Hey ngifuna ukukhuluma lo. Ngokuthi Ane ngihambeleni. Ane ngihambele. Hayi madoda, asizolezeni.